yatsho yangena intambende ka-FT lambadleleni kaMancube owathi emsundwamiso sabomesisi base-Amelika kade cha ngizalwe eGwanda. Amphuze ezibholaneni ngiphuza kumadzungudze emseleni. Yimi ithemba lamathemba lengonyama uFrank Lothalitsha. Umabone bulawo inyoka eluhlazana. Unangu lamhlazana kungesuye. Uzulano lwazula lwaswela ukuphumula qatha ijuba likaNoah. Uzingizwane izinja zingikhonkotha zindandeni. Oh, zimbona uzaca zithi mhlawumbe zokufa zikhuphuza amathambo. Hayi bo, umagule ngaphi umaviki umbane bebuzane umbambo zimagoda untaba kayikhonjwa. Uzinja ziyamnuka mina Sikhoza selizwe. Indlovukazi yosiba umagwaba impensela abanye begwaba ngokuwula. Befika ngehawu mina ngifika ngephepha. Begwaza ngemkhonto ngigwaza ngiye ngamagama. Dubula kuduma okwedlula ibhazuka yabo. Ngingadla ngeza ngodlila mbolekwami. Ngokwami okwakithi koSikhoza evumeni lika-FT. Mina Sithembile Sikhoza isikholo esaqholozela ukufa kugqolozela ebusweni. Ngale qithuna livulwe kwazonda abathakathi. Ngiqeqebuka ngiqephuzele ngeziqaphe eqolo ngiyaqaphela. Ngileqhaza mina kaSikhoza abaziqhaza zosiba endlebeni. Yimi le ndima inayithukuzwe emqubeni bethi yofa ingazange iqhume nansi siqaqamba ingathuli. Iqhawekazi eliyinkinga kwaba yinkinga. Zingizwane izinja indlondlo emhlane kawuthintwa. Duba ngithole sengaguga.